indaba enkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nenaba endlonhle nophapha ekhanda sibingelele ezifundazweni zonke ke ezikhona eNingizimu Afrika. Leyo iyo leyo Black Life yodumo edumile eniyaziyo ke nani ukuthi ihlubuhlu bekhasini vese indaba ezicashile nezivela obala nezenza abantu basala beconfused bebuzana ukuthi la kwenzeka kanjani. Igama lami Kicks cha ngaloqa asingene straight odabeni namhlanje siza ukuthi isihambeli sethu sosuku sithini size ngani makwenze njani. Sabona sisi. Yebo sano. Ninjani na? Saphila kanjani? Hayi sikhona thina singezwa kunini. Ubani lo? Nguzinhle wami ngoma. Okay. Yeah, asikhulume sisi mhlambe endabeni yakho ke oze ngayo. Siqaleni la ekutheni usisukhulele. Ngikhulele Verelem. Hawu, khona la eduze. Yebo, ngikhulele Verelem. Okay. Sithatha usibeke khuleni kwakho, nikhulani bangaka ekhaya, umama ubaba ukhona, kwenzakalana ake nginethezeke mina ngizwe udaba lwakho. Sikhule bese siba 5 samantombazane. Ukukhuleni kwethu umndeni wethu buhlupheka. So uqayekile kakhulu. So salukhundana ngazama ukuthola umsebenzi, ngathola umsebenzi wokuba i-security. Ekutholeni kwami i-security ngasebenza ngaze ngathola i-boyfriend. Hey. Ngaze ngathola i-boyfriend. Zinojuke manje. Naye i-security. Ayinto engane amaphoyisa. Yeah. Abana amaphoyisa. Okay. I-security boyfriend yami sebenza kamnandi, engisupporta mina nezingane zami nezingane ezu2. Okay. Isupporta ke ekhaya agcina nje isingenelela kakhulu ngibona nami ukuthi yonke into isihamba kahle. Ngizizwa nje ngisothandweni kamnandi. Yeah, sasebenza ngahamba isikhathi. Asuka lapho lo bhuti lo manje ngimbona e-rich. Ngimbona ngathi nje u-rich nje yena le mali okuba security nje akayidingi indlela abeyisebenzisela ngakhona kumina. Ngoba nekhadi lakhe nje abehola ngalo behlala kimi bese hlala kimi yonke into yakhe nje sekweyami. Minister of Finance Nkosimba. Yeah. Asuka lapho ke lo bhuti lona wagcina esevula i-tavern. Le tavern then isirulwa imina. Isigcina isirulwa imina yonke into yakhona wathi asiye kumsebenzi. Sawuyeka ke ngagcina sengumphathi khona. Ngiphatha le tavern lena yonke into nje isibiza mina. Oh yeah. So lo bhuti lona ke agcina ke eselokhunja. Ngithi ngomunye uday esenemoto. Ngithi ngomunye uday ngithi ngiyamklinela nje imoto yakhe ngithi ukushaneshanela nje ngemama phela. Oh yeah. Ukuze uthando lwethu yabo lube right yabo ehleze ngithanda ngaso sonke isikhathi. Sure. Ngithi ngiyamklinela ayibo mangithi ayibo ngibona into zezingane ezincane emotweni. Xa-ke ngoba phela sinayo ingane encane into zengane zenzana emotweni kodwa ngisaba ukumbuza ngalezi impahla zezingane. Uthi kusuka lo bhuti lona kuthi ngelinye ilanga ngimbuza uthi hawu into zezingane zisuke zenzana emotweni yakho yabo. Aqala ngitshela ukuthi ubeklina ngazi imoto yabo. Yeah. Athi waklina ngazi imoto. Hey. Kodwa ngibe nakho kulokho ngisaba ngoba nalo muntu futhi waseNigeria. Manje nginakho ungamthembi kahle hle kodwa angifuni umkhombisa ngoba phela nothando uyangikhombisa. Ngiyabona ukuthi mase ngilokho ngimkhombisa ukuthi izinto engiyixwayayo ngizolahlekelwa umuntu la. Kanti nomndeni wami yabo sekuyacaca ekhaya ukuthi ngiyasebenza. Kanti hayi ilethe imaza lo bhuti. Hayi sithanda izinto. Uthi kusuka lapho ke lo bhuti lona ngelinye ilanga shuthi ahambe isikhathi eside ngigcina nami sengibona ukuthi hayibo kwenzakalani ngobhebi manje. Ahambe isikhathi eside. Yeah. Ethi mayihambile nje kulahleka izingane. Kulahleka izingane make yaba nenyanga eyodwa nje ingane yomuntu hayibo uyalahleka. Oh yeah. Hayi kuthi kusuka lapho
lo bhuti lo la akabuya khona sengithi ngiyambuza ukuthi hayibo kanti usuke ukephi Zithini, baby usukulaphi? kwenzakalani Sure. kwenzakalani ngawo Mm. athi yena hayi mama kuzomele namhlanje ngikuchazele ukuthi kwenzakalani zonke lezi zinto sinazo kanjani mase yangichazela ukuthi wathwala ngengane encane manje kuhlezi kuhlale kancane kancane kufuneka ingane encane na 1 month Hawu. manje-ke lo bhuti lona-ke sengiyasaba-ke manje-ke ukuhlezi nginaye sengiyasaba ngigcine ngimtshela ukuthi ngoba mina ngikwazi ukuqhubeka nalokhu ukuthi uzobulala iy'ngane zabantu ey'ncane sogcina sesisenkingeni soba uthuma-ke yatholakala le nto uthi yenziwe uyena Sure. ngcono vele sihlukane sithi masihlukana nobhuti ngiqale phansi ngiyobuyela kuba yi-security ngiyibone ukuthi yabona le mali ye-security ngathi ngingcono leya yaloya bhuti Yes. ngibone ukuthi ayisangiyisi indawo nale mali ye-security okay ngithole omunye ubhuti engizothandana naye ngoba vele loya sesihlukene ngithole omunye ubhuti engizothandana naye sithandane nalo bhuti lona siqale sibe nengane yokuqala naye ethi mayithi na 1 month ishona qale ingane yakhe phinde futhi ngiba nenye ingane iphinde nayo masina 1 month iphinde futhi nayo ishona izishona nje ngendlela engayiqondi yabo sometimes ithilele ngithi ngiyayiphaphama ebusuku ngithi ngifuna incelisa phela ingane iyavuka ebusuku le ayivukanga nibe nakho lokho ukuthi yo ishonile manje senginaleyo nto nje ukuthi mhlampe ikhona into eyasala kumina eyinsila yalo bhuti lo eyenza ukuthi ingane ngithi nginengane mayithi na 1 month ishona manje-ke sengifuna usizo-ke ukuthi mhlampe yini engangisiza ukuthi ngithole lo bhuti ngoba nala wayehlala khona wasahlali khona ngithole yena mhlampe angichazele ukuthi yini engangisiza ekuqedeni lento le yenzakalayo. Awungitshele ngesikhathi uzwa ngalento alomkhuba wakhe yini evimba ukuthi umbophe? Akabopheki lo bhuti lo. Ngathi amaphoyisa masemthathile umuthi uyambopha. Masemthathile uthi uyambona futhi nangu sebuyile. Akathathi isikhathi eside maye esejele ngoba nesonto nje alipheli uyaphinda umbone. Manje nje angazi ukuthi yini engasisiza. Noma mhlawumbe khona inyanga-ke mhlawumbe esingayithola mhlawumbe izama ukungiklina. Wona nalomuntu wakho omusha khona njengamanje uyamxoxela kodwa ukuthi past yakhe ithini noma mhlawumbe imfihlo yakho nje ukuthi kwakwenzeka into kanje and unayo engqondweni ukuthi into enza ukuthi kudlula abantwana benu kungenzeka ukuthi unesandla lo wedlula. Ngiyasaba ukumtshela ngalento. Kanjani nithandana umthando umthembe kuthembe kuthanda awu lokhuzana? Ngiyasaba ukukhuluma ngayo lento lena. Ongenzeka mhlawumbe nami ngigcine ngiboshwa-ke manje ngiboshela lezi zinto abezenza lo muntu lezi ngoba ngithulile isikhathi eside sisatamuza imali. Manje sengiyasaba phela ukukhuluma ngalento le. Angazi ukuthi yini ngempela-ke engingayenza. Okay, so njengamanje uthini kuthina udingani udinga usizo lwisima kanjani ukuthi usizwe ekuthenini isibeletho sakho siqondiswe silunge noma uthi akuboshwe umnikazi wendaba atholakale afuna aboshwe noma uthi abakulekelele ekuthenini ukwazi ukutshela ubaba lo okhona njengamanje eqiniso ikuphi kule nto ezontathu okufunayo? Kumele ngithole iqiniso. Kumele ngikwazi ukukhuluma iqiniso. Yeah. Kulo muntu engithandana naye. Sure. Manje ngisaba nokuthi mangase kuvela ukuthi lo muntu lo kunento angenzayo ukuthi nami-ke ngoba sengiyamshiya kanje. Yeah. Iy'ngane engizoba nazo ingaphili. Mhlawumbe nalezi zami iy'ngane zalo bhuti lo manje sengithandana naye mhlawumbe iqedwa uye lo bhuti lo engangithandana naye. Manje ngifuna indlela yokumngena lo bhuti engithandana naye. Sure. Ukuthi ngimchazele ngesimo engiphuma kusona. Mhlawumbe singakwazi ukuthi sibe nengane. Ngoba phela nobhuti lo ufuna ukungishada ngizongishada kanjani ngishonelwa kanje. Unenkinga nje.
Nginenkinga nje. Nginenkinga ngempela. Yo, so njengamanje uphakathi lezo inkinga nje ustakile kodwa awukazi nangengozi wakhulelwa for lo bhuti omdala noma mhlawumbe kwake kwenze miscarriage akaze kwenzeke lutho. Angazi ngibe nayo ingane naye. Lezi nginazo nje engafika ngithandana naye ngivele nginazo. Asikaze mina naye asikaze sibe nengane. Why ngoba noma wayengenayo inzalo yena noma wenzalani lapho wayengayifune yakho sa wayathi akaza khuluma ngengane. Hayi wengaza khulume ngengane engitshela nje ukuthi kumele ngiprevente. Wayengafuni nje sibe nengane. Yena wayinakele zami nje engafuni ukuthi mina naye sibe nengane. Yo. Ay kulungile dadodwa sikiyeke asithemba ukuthi ababukeli bethu baluza udaba lakho bazokwazi futhi ukufaka imbono yabo besitshela ukuthi bacabanga ukuthi kumiseke kanjalo lo daba likhuluma ngalo. Umliswana waseNigeria abaqala naye bamasekhulu bagcina bethandana uma bethandana wathola ukuthi uthole ngezingane na 1 month njengamanje ugcina bekuhlukana wathi yena ngaza imele nto mayethandana nomunye each and every time ayithola umntwana mayisenenyanga yodwa uyadlula emhlabeni. Isaga ke sibhlungu silapho kuloso sesikhuluma naye namanje. Asizwe ukuthi comment section uzaphawula uthini. Ngaza kwethu asigoqe le ndaba ngoba nezulu la sikhona likho kahle. Ngiyathemba lokuthi sophinde sibonane kokuzayo la ku Black Life TV kama lohlelo impande zama-Afrika. Kama lami ke sichaka ngakaluqa nisale kahle. Is the Black Life TV.